Ezihamba phambili indaba namuhla akasekho emhlabeni lo beyisekela likaNgqongqoshe umphakathi ukhala ngesikole esingenayo uthisha wesingisi kanti inyunyana isola ucele ngamazwi awashilo. Lezi izindaba ze1KZNTV ifundelo samukeliso Nqulunga ekubingelele embukeli. Alokho engene njalo kamazwe enduduzo emva kokudlula emhlabeni kwalowo beyisekela likaNgqongqoshe ofisini likaMengameli uHlengiwe Mkhize ube neminyaka engama-69. Umkhize uphinde abe yilunga lesigungu esiphezulu ukukhongolose kanye nohlalo weProgressive Movement of South Africa. Phambilini ke uke waba ungqongqoshe wezemfundo ephakeme kanjalo ke nesekela likaNgqongqoshe wezokuhlunyelelisa kwezimilo kuleli ngonyaka ka2005 kuya ku2008 ube yinxusa ezweni laseNetherlands. Umkhize ke ube neziqu zeBachelor of Arts in Psychology, Social Work and Sociology atholeke eNyuvesi kwaZulungoye nalapho aphinde aba umholi wabafundi. Amalungu omphakathi wasemakhwezini kuwa12 ngaphansi komasipala umfolozi asezwakalise kokungenami ngesikole samabanga aphezulu iMpoposi High esingenayo uthisha ufundisa ulimi lesingisi kusukela kuqale unyaka. Omunye wabazali uSibusiso Luthuli uthi ke bakhathazekile kwazisa abafundi bakamatikuletsheni sebezobhala nezivivinyo zokuphela konyaka uthisha engakaze abe khona nokuyinto ke ezobulala ikusasa labantwana abafisa kuya ezikhungweni zemfundo ephakeme. Akusasele insuku zatshwala ukuba abafundi bakamatikuletsheni babhale izivivinyo zokuphela konyaka nokuyizona ezocacisa ngekusasa labo. Kodwa abafundi besikole samabanga aphezulu iMpoposi High esemakhwezini empangeni ngaphansi kwesifundo iKingcetshwayo basadunguza bomnyameni ngesifundo solimi lwesingisi njengoba kusukela kuqale unyaka akaze abe khona uthisha waso kuze kube yilesikhathi. Amalungu omphakathi ongabazali bezingane sebezwakalisile ilaka labo ngalokhu. Isikole sethu asinawo uthisha wesingisi. Okuyihlazo ngiyangikholwa ukuthi ukhona umuntu wakwazi ukuthiwa isikole sisebenza noma si-operator ngaphandle kwathisha wesingisi ngoba ngicabanga ukuthi ulimi lwesilungu ilona olunqamlajuqu oluwumgoqo olukwazi ukukusa noma ikuphi la ufuna ukuya khona. Nayo inkinga esenza size sifike kula esikhona njengamanje ukuthi sesifuna ukuzwa naseyinhlakeni la singakhona ukufika khona ukuthi ngebe sihlangabeze bezosichazela ukuthi into mayinjena yenziwa kanjani. Ngaze kushayela isikhathi sonyaka ukuthi isikole singenayo uthisha wesingisi zizobhala ningane zethu. Amalungu esigungu sesikole nawo akhala sikanandi njobe ethi kudala bebamba imihlangano bethenjiswa abahloli ukuthi ukhona uthisha wesingisi uzolethwa kulesi sikole kodwa kuze kube manje lezo sithembiso azikaze sifezeke. Kanjalo nabafundi bakhathazekile ngekusasa labo njoba kusukela kuqala isigaba sokuqala bengenayo uthisha ubafundisa ulimi lwasemzini. Sekuthatha isikhathi eside uhambo oluhambile kubahloli abahloli basitshela ukuthi cha sizomthola uthisha. Siphinde sihlale sibuye sizo-addressa umphaka abazali ukuthi cha uthisha bathe sizomthola. Phele lezo nsukwana futhi uthisha engafika esikoleni njengoba unyaka usuzowazi wafika emaphethelweni. Njengabafundi sakhala ngokuthi uthisha sinawo iDepartment of Education kuzobe namhlanje hleze besithembisa bethi kuzoba khona uthisha uzozosilekelela uzobe namhlanje kodwa ngokwazi ukuthi njengabafundi sazi ukuthi if English ikhona iyona determine kuthina for i-tertiary sector. So njengabafundi abafunda umatric matikuletsheni bisinxusa ukuthi kube khona uthisha ongasilekelela ekutheni kube khona uthisha English. Njengamanje sibhekana nokuthi kumele thina si-apply othisha asinayo. 2 elinye iponto esinayo ukuthi o-negative 1 bethu ababhala kwi-report abahle kahlehle. Njengamanje sikwazi u-apply supply ema-varsity cause sibona labo negative 1 and othisha hlezi kuthiwa uyeza ube namhlanje. Njengoba ngilana nje ngizozwa ukuthi ngabe kwenzakalani esikoleni la kufunda khona abantwana bethu njengokuthi abanawo uthisha obafundisa isingisi. Manje kuyinkinga lokho ngoba akuqhubekeki ikusasa yezingane kanti isingisi sona sibalulekile. Nami ngithola ukukhathazeka ngengomnye wengxenye we-founder oqala yesikole nje as from 1989 kuze kube manje lesi sikole engikhuluma ngusona sponsorship kuBell eminyakeni njengoba ngisho kusukela ku89 kuza manje kodwa inkinga ethe sikhona isikole asakwazi isikole sethu ukuthi siqhubeke ngendlela sasixoxisana ngayo nesponsor sethu. Lokhu kushiya amalungu omphakathi engathokozile kwazisa ulimi lwesingisi lungezinye zezifundo esibalekile uma ufaka isicelo sokuya esikhungweni semfundo ephakeme. Kwimphumela yabafundi kuvela u-1
nokushiye kunembuzo eminingi ngomnyango wezemfundo kulesifundazwe. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango ayizange iphumelele njengoba lo sabambe njengomqondisi kwisifunda iKingcetshwayo ethe akagunyaziwe ukukhuluma nabezindaba. Ithimba lesidaba le1KZNTV libe selithinta lo okhulumela lo mnyango esifundazweni KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambi kodwa ucingo lwakhe belikhala lungabanjwa umuntu kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni z1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emakhwezini empangeni. Inyunyana yamaphoyisa iPop Crew KwaZulu-Natal sizwakalise kungenami ngenkulumo yakamuva kaNgqongqoshe amaphoyisa kuleli ubheka icele nalake ezwakale khona ethi amaphoyisa kuzomeleke ngakukhalazela ukunyuselwa imiholo ngoba kuba yiphoyisa kubizo. Ekhuluma nethimba ngohlelo lozokuxhumana nobhalwa lenyunyana uNtabelengmlife uthi ke abahambisani nalokho ngoba nawo kamaphoyisa anemndeni okumele ayondle kanye ke nentela edonswa emholweni yawo okuyizinto ezingagcina zenza impilo yamaphoyisa ibe nzima uma enganyuselwa imiholo. Emva kokuthi umnyango wezisebenzi zikahulumeni kanye nokuphatha uveza ukuthi abasebenzi bakahulumeni bazokuthola uchatha wabo ocash ngokuhlukahlukana kwabo, inyunyana yamaphoyisa iPop Crew isizwakalise ungahambisani nenkulumo yakamumva kaNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele nala ethe khona amaphoyisa angazibheki futhi angazikhulumi izindaba zokunyuselwa imiholo ngoba ukuba iphoyisa kumsebenzi wobizo. Ngokomnyango wabasebenzi bahulumeni uthembisa ukuthi bonke abasebenzi bazoyithola namhlanje imali yabo bese kuthi amaphoyisa wona azoyithola ungakashayi umhla ka-20 kuSeptember kuwona lo nyaka. Ongunobhala wePop Crew KwaZulu-Natal uNtabelengmlife usabahambisani nalento eshiwo ucele. SiPop Crew la eKZN siphatheka kabi kakhulu izitatement ezenziwa ubheka icele zokuthi amaphoyisa angeke azenyusele imiholo yayo ngoba ayidivisive. So lokho kusiphatha kabi kakhulu kusibonisa ukuthi uminister akanandaba namaphoyisa or akanandaba futhi with the security of the country, because if ukuthi uthi amaphoyisa awanyuseli imali uthi awaphile ngani ngoba phela zonke izinto ziyanyuka, ama medical aids, ukudla, yona yonke into inyukile, kodwa wena kwelinye iside uthi amaphoyisa awangayitholi increment. Lokho kuyasikhathaza kakhulu. Siyinyunyana silwela ukuthi impilo zamaphoyisa zibe ngcono kodwa yena ngapha uzidicelela phansi. Umlife uqhubha ngokuthi lento eshiwa ucele ifakazela ukuthi abakaze bambona exoxisana nomgcini mafa kazwelonke ngendaba yokuthi amaphoyisa anyusele imiholo, wathi kodwa bona njengenyunyana bazoqhubeka balwele izimpilo zamaphoyisa ukuthi zibe ngcono. Yingakho singakaze sambona enza imizamo yokuthi akhulume no treasury ambonise or amtshele ukubaluleka kwamaphoyisa nanokuthi kube khona increment, imali ye-increment etholakalayo. So kusiphatha kabi kakhulu lokho, kodwa ke njengenyunyana elela amalungelo abasebenzi sikuzokwenza sure ukuthi siyalwa asikhathali ukulwa ekulweleni abasebenzi ukuthi baphile impilo engcono. Umlife ubesephinde veza ukuthi udaba longakhokhelwa kwamaphoyisa imali yokusebenza izikhathi ezengeziwe ngesikhathi sezibhelu uzangoJulayi kuwona lo nyaka usengaqinisekisa ukuthi ihhovisi lamaphoyisa lesifundazwe liphezulu kwalo udaba ukulungisa njengoba selengeze isibalo sabasebenzi bakwezezimali kuleli hhovisi uqinisekisa ukuthi ukhokhelwa kwamaphoyisa kuphothulwa ngokusheshsha. Njengoba sikwisikhathi seCovid ama offices ahlale evalwa zonke izinsuku, not zonke izinsuku but kuba nezinsuku la kuvalwa khona kungakwazi ukuthi kusetshenzwe. Nakhona futhi eziteshini njengoba kusetshenzwa kuneCovid nakhona kuye kuvalwe sometimes kungabanga kwazi ukuthi balethe izinto. So after verification yayo yonke information esifeediwe kwisystem, i-second call-up instruction together with the third call-up instruction kona leyo zomali lezo ze-overtime zizokhokha ngokuhlanganyela. Kanti ukufakelwa uchatha kwabasebenzi kuzoqhutshwa ngokuzivumelwano ezenziwe nezinyunyana zabo nomnyango njengoba imiholo yabo izonyuswa ngo-1.5%. Ngodaba Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseThekwini.
Lo olibamba lenxusa jikelele laseMelika kwi-US Embassy eThekwini uJacqueline uthi-ke bayikholelwa kakhulu kuyintsha ukuthi-ke iyona eyikusasa lezwe. Ekhuluma nethimba leZindaba.1KZNTV uthi-ke yingakho benohlelo lokuqeqesha abantu abasha abangaphansi kweminyaka engama-35 ubudala abanentshisekelo ukuze ubona behola ezikhundleni ezikhulu olubizwa ngeMandela Washington Fellowship Program ezothatha-ke amaviki ayisithupha. Ukhulu-ke uthi-ke lolu hlelo bahlose ngalo ukuhlomisa intsha ngolwazi kwimikhakha eyahlukene. I can tell you from experience because in 2011 and 12, I was actually the person in Washington who helped shape this program and lead the program for that year. And what the program's really focused on is transfer of skills. So they're going to get theoretical training, but also practical training from some of the top leaders in the U.S., but also from each other as peers. These are young people who are running businesses already, who are already working in the public sector, who are already working in civil society. And what I've seen is they exchange ideas and inspire each other. And one of the great things about if you are selected for this program is that you're then a U.S. government exchange alumni. So you have opportunities for additional grant funding, as well as for specifically the Mandela Washington Fellowship, reciprocal exchanges, which means if you meet a peer who's doing similar work, you can apply to bring them down to do work and for you to go and do work with them. And we have 2 fellows, alumni in KZN who are doing exactly that. So they have someone who's coming from Liberia to help work in their local community, and then someone else has an American who's coming to visit as well. So that's an amazing way that the program continues to give back even after you've done the exchange. Bukeleka sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.50 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-20.05 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, libe u-17.09 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe $1,786.02 i-ounce, kuthole ongahluziwe wona ube u-$75.46 umphongolo. Bukeleka sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli Bafana liqeliswe kabe ngunombolo 73 kumazwe omhlaba ngaphansi kwama-FIFA rankings emva kwemidlalo emibili edlalwe leli qembu yokuhlongela indebe yomhlaba ka-2022 ezobanjelwa eQatar. Alikahlulwa-ke njengoba-ke lidlale ngokulingana neZimbabwe laphinde-ke lahlula iGhana ngo-1-0. Leli qembu-ke liqeqeshwa nguHugo Bruce selidlale-ke imidlalo eyi-11 lingakaze lehlulwe, kanti kumdlalo walo olandelayo lizobhekana ne-Ethiopia. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni kuzolindeleka kuba lidlive amazinga okushisa u13 kuya ku19 degrees, eThekwini u12 kuya ku18 degrees, eMgungundlovu kaSibomvu u7 kuya ku17 degrees, Olunde Mashona u8 kuya ku18 degrees, eXhophe Mantente u4 kuya ku14 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u6 kuya ku13 degrees. Bukeleke lezi besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nabahlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nifisela ubusuku obuhle.